uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Engathi uNkulunkulu angakubulonda ekubusise uphumelele ukhona khona njengamanje usimama utholeka ongakufisayo. Akukho esikufisela kona ngaphandle kwempumelelo, ngaphandle ukuthi ube nokuthula, uthole ixazululo empilweni, ube nozinzo. Kukona konke nje okwenza ngaba ubudlelwane, ngaba umsebenzi, ngaba ibhizinisi. Sizokwenza lokho okubalekile nje ukukuletha amaphupho. Zizi 7254 uthi ke ukuphupha ukuphupha ejabule umupha amafruits ekuchazani la ukukhuluma ke ngomuntu ongasekho ukuthi umuphupha ejabule futhi umupha amafruits umuntu ongasekho noma umuntu osandlula emhlabeni, umuntu osashona. Nake singakusho uma uphupha upha umuntu ongasekho ama-fruits futhi ejabule, noma ama-fruits esikuthatha njengokudla, yabo. Nake singakusho uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhluma umnikeza ukudla. Lusho ukuthi kumele ufunde ukuphana noma ukwabelana nabanye abantu uma beswele. 2 uma uphupha upha noma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhle uma umnikeza ukudla. Lusho ukuthi umufi ngenzeka ulambile futhi kudingeka umenzele isithebe ukuze inhlanhla ivuleke futhi uphumelele. Uma uphupha futhi umuntu ongasekho sicela nje ngophawu oluhluma umnikeza ukudla. Lusho ukuthi sekuyisikhathi sokuthi wenza umsebenzi wabadala oqondene nomufi. Kanti kasivale kanje, kungenzeka uphuphe umuntu ongasekho umnikeza ngaba amaswidi, ngaba ujuice, ngaba ama-apula noma ama-fruits, kungaba amakhekhe. Lokhu kungasho ukuthi kufanele umenzele ngaba isithebe noma umsebenzi wesintu noma ke iladi ekufanele umenzele lona, noma ulenze maqondana naye, noma ulenze maqondana nesintu sabantu abadala noma nento ethinta abantu abadala. Uyabona, siyabonga kakhulu besibheka nje udaba ngokwesintu ukuthi lokhu ngokwesintu kusho ukuthini. Akuthinti into eyinkolo, uthinta isintu ngqo. Kunabantu ke abaningi noma idlanzane labantu noma nje baningi ngisho nje abanye bake bakhuluma nami, abanye bebenokungimema nje siyoshumayela ivangeli likaNkulunkulu eliqondile neliphilile eliqonde ngqo elingaxoxwe nalutho. Kusho ukuthi ke mabebona sichaza amaphupho on e-TV, bebona sichaza amaphupho nala kuyi-channel ngendlela siwachaza ngayo, bafile ukuthi singabantu abasebenzela umbuso obumnyama. Bakushilo lokho. So balikaza kungiphathe kabi ngoba ngike ngabona ukuthi izambulo mhlawumbe zisashoda nakubona, hayi ukuthi mina sengiperfect noma izambulo zeyiphelele kumina, kodwa ke baye basho nje ukuthi hayi ngisebenzela umbuso obumnyama. Ngeke ngadibana abanye nabo futhi laba abagcile bengasangimemi ke einkonzweni koshumayela ngenxa ukuthi they felt ukuthi mina ngisebenzela umbuso obumnyama uma kwenzeka ngichaza iphupho ngikhulume ngesintu. Ukhona umunye naye ushilo ukuthi ngisebenzela umbuso obumnyama. Yeah, ngoma ngichaza ngi-agent i-agent yobumnyama. Okay, but inake ngifuna ukusho ngathi kwethu mina mangichaza iphupho ngisuke ngichaza iphupho mali ngokwesintu lingaveli ukuthi ngokaKristu lingasho ukuthini noma ngokaNkulunkulu ngasho ukuthini. Angikwazi ukuthatha into emayelana nedlozi noma nethongo ngithi mina hayi uNkulunkulu usho ukuthi la, yayibona. So kunoma ngabe ubani othi mina ngichaza amaphupho ngisebenzela umbuso obumnyama, lokho angikusho. Uma iphupho lifika ulibuka in all English ubone ukuthi akukho okuvelayo ngokaNkulunkulu ephusheni
akukho okuvelayo ngoJesu ephusheni, akukho okuvelayo ngomoya ongcwele ephusheni, kodwa okuvelayo ukuthi leli phupho livela ngokwesintu, lingakhuluma ngethongo, likhulume ngedlozi noma ngento ethinta ithongo noma ngento ethinta idlozi. Angikwazi ukuthi ngikushintshe lokho ngikwenze kuhambe ngokaNkulunkulu, ngithi mina hayi uNkulunkulu uthi, ngoba ngifuna ukuimpressa umuntu. Yabona, to make justice sizolichaza iphupho ukuthi hayi leli lithinta idlozi noma leli lithinta ithongo. Uma kuvela ukuthi kukhona into engathinta uNkulunkulu, sizoyiveza futhi. Bese kuba kumuntu i-choice kumuntu ukuthi uma iphupho lithinta ithongo noma idlozi, kukumuntu asimthumi ukuthi hayi ke hamba ukwenza into zamadlozi noma hamba ukwenza into zamathongo noma hamba ukwenza into zezidalwa. Cha, asithume umuntu. Umuntu usuke ufuna impendulo, sizomnikeza impendulo esizamayo ukuthi ibe honest to that person, to the dream, bese umuntu enza i-choice to pursue into yedlozi or to pursue into yethongo noma to pursue into kaNkulunkulu. It's up to that person. Kodwa nathi we need to be honest kulelo phupho lelo, yabona. Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi namatulu